Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili. Bashise Iloli Ababhikishayo Ethekwini. Sivalwe abafundi isikhungo sokufunda eMandeni, kanti ke inanda isahamba phambili ngamacala okubulala. Izindaba ze-1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ukhansela wakwa 29 ngaphansi kamasipala iTheku Bashise Mngadi uthi bafuna bathathelwe izinyathelo zomthetho bonke abathinteka kwizigameko sokushiswa kweloli elithwala izimoto emgaqweni uN2 ngakuSpaghetti Junction ngesikhathi ke kuqhubeka umbhikisho omphakathi. Izolo ebusuku umphakathi uvuka umbhejazana wavala ngemfucuza umgwaqo onguthela wayeka ukhala ke ngogesi owahamba ngomgqibelo kodwa bona bengatshelwa ngalutho ngenkinga kade ikhona. Khansela siyabonga ngesikhathi sakho la ebusuku bekade kunombhikisho womphakathi okuze kwenzeka umonakalo. Lapha kwa 29 ninayo inkinga kagesi. Inkulu kakhulu inkinga kagesi iqalwa abantu abenyokanyoka. Because labo bantu abaprovidiwe ngogesi. Njoba uma ungabe ugesi uhambile bona bathatha decision ukuthi bayovala umgwaqo N2. Khona ama criminals also amba i-cable phansi, including nabantu abasuka khona kuleya ndawo. Bantshontsha i-cable phansi la ngakakito. Sificile izolo sayibona, sasuka futhi khona, masuka khona iyalungiswa. Yasuka khona kwaqhuma ngala kulokhuzana ku-weekends kwakhandwa futhi ku-weekends sathe kukhandiwe ku-weekends kwaqhuma la ngasemojosi ilapho ke la kuze kwalunga khona ugesi ngo-10 ebusuku wabuyela kubantu. Khansela uveza ukuthi abantu abanogesi abawuntshontshayo bagcine kanjani noma nenze njani ukulungisa izimo ezikanjalo ukuthi labantu basuke sebeyibekile imijondolo ngendlela sebeyibeke ngayo akube ukuthi bathola ugesi semthethweni okube ukuthi niyabanqamulela ngoba kwesinye isikhathi uyawuthola ukuthi ezinye zezinkinga zidalwa nayizona inyokanyoka. No, sakhuluma nomkhandlu lana ukuthi abaprovide ngogesi. But iproblem esayeficana nayo uma sesithi siyasheka lapha khona ensembeni sithola ukuthi the most of the people ama-tenant abanye abantu akubona ama-owner of the house, so you can unikeza umuntu ugesi uyisiqashi uqashe kumunye umuntu lapha nakunabantu abanemijondolo la ko-15 umuntu ayedwa ulokhuza imali ayithola kulabantu alokhuza nabo abaqashisile kuyena. Bathi niyakwazi lokho nikulungisa kanjani ngoba uyaveza ukuthi umuntu uyabe nemijondolo ewu15 kodwa aqashise ngayo nogesi awuntshontshayo. Nikulungisa kanjani ngoba uyakuveza ukuthi niyakwazi? No, sikhulumele namakomiti, sakhuluma nomkhandlu. From now on silinde ukuthi si verify ama-owners. Ama-owners akha phansi akafuni ukusondela ukuze phela silungise le matter. Ayilungiseki ngoba manje bona baqhela babaleka ngoba manje sesibulala ibhizinisi labo abadla ngalo. Lo gesi bawudayisa lapha nemtshelo ukuze ubona belwa kangaka nje bawudayisela abanye abantu. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Thank you very much sis. Okay. Khansela Mngadi wakwa 29 ngaphansi kamasipala iTheku kade sibheka naye indaba yombhikisho wakhona kuyona le ndawo njengoba abanye bamalungu omphakathi bevale umgwaqo onguthela wayeka bashisa neloli ebelikade lithwele imoto bekhala ngogesi okuvela ukuthi lokho wahamba ngomgqibelo kodwa okuthenge ihora le10 izolo ebusuku wabuya. Ngutebogo Sibisi eChesterville eThekwini. Abafundi bekolishe liqeqesha amakhono umfolozi TVET eMandeni babhikishe ngaphandle kwamasango alesikhungo bekhala ke ngokushawa indiva kwezikhalazo zabo bengabafundi. Ekhuluma neziko lezindaba uhlalo womkhandlo omela abafundi uXolani Mthembu uthi kunabafundi ke kulindeleke ukuba ke babhale izivivinyo kodwa ke bengakaze befundiswe benjalo nje nezincwadi bengakaze bezithole kuze kube ke inamhlanje. Laba ke bashaya phansi ngonyawo bathi bona ngeke bezibebhale bengakaze befundiswe lutho. Lapha ke ngabafundi bekolishe liqeqesha amakhono umfolozi TVET eseMandeni
Ababhikishayo ngaphandle kwamasanga lesi sikhungo bekhala ngokuthi ke lesi sikhungo sizinakele izinkinga zabafundi nabathi ke sekuphele ngaphezulu kwamaviki amabili bengafundi kulesi sikole kodwa ke ngekho sixakayo ngabo. Uxolani Mthembu ngohlelo SRC uthi ke abafundi bachithwa uNSFAS izincwadi ngama textbooks abanazo kanti ke nothisha nabo ababazi bazamile ukuxoxisana nesikhungo kodwa ke asibanake bafuna ke umphathi kuleli kolishi ahambe belethelwe omunye ozolalela izinkinga zabafundi. Simile ngaphandle ngoba sinesikhathi eside vese simile ngaphandle ngoba siqale besingafundi kufika i16 nje vese asifundi kusula nge16 kuze kube manje asifundi. Namhlanje nje ngikhuluma kunabafundi omela ngabe bayabhala kodwa bathena abakwazi ukuyobhala bengafundile nama lecturers bengenawo because isikhathi esanele sokufunda akaze sesithola. Emandeni campus seems like njengamanje sesiyabhala kuphela sinaso isikhathi sokufunda. Last time besinombhidlango sikhala ngento eyodwa namanje futhi sakhala ngento eyodwa namanje lokhu kushodile nje. Management ikhetha ukulwisa thina. Unjabulo Nxumalo ngunobhalo SRC uthi ke bazame kaningi ukukhuluma nabaphathi kodwa ke imizamo yabo iphelele emoyeni uthi esikhundleni sokuthi baqhamuke nesisombululo kunalokho ke bayacindezelwa bengabafundi bala nokuthi ke sebake babhaliswa begadwe ngamaphoyisa. Paperwork isiqedile ngayo sawa draft sama memorandum mayelana nama student grievances ukuze ikhalo zabafundi but management instead of ukuthi silungise izinto imanagement ikhetha ukulwisa thina kunokuthi sihlele each and every meeting sihlele sisacela ukuthi siphume ne-solution ngaso sonke isikhathi but bona babuka sengathi thina silisana nabo abafuni ukuthi siqhamuke ne-solution. Last time babhaliswe ngenkani bekhonjwa amaphoyisa ngephambi kuyipolice esikoleni ukuthi akumelanga ukuthi umfundi ekhonjwe ngesibhamu because abanye babafundi bethu la esikoleni abazali babo babulana ngesibhamu so uma bese sebeqhutshwa ngebhamu uqala kuvuke leyo nto leyo. Laba ke bakhala ngokuthi ke babhaliswa ama-test kodwa kwezinye izikhungo bengakaze bazibhale. Sifike sibhale ama-test kuthi ama-test common masifone sifunela amanye ama-campuses sithola ukuthi abakabhali. Laba ke bathi basengcupheni yokuxoshwa ngomastende njengoba ke imali kaNSFAS bengayitholi. Sa-rejectwa ka-NSFAS asitholile asinamali lo mastende bafuna ukusixosha emqashweni asidlile silambile. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV mina nginguSambuliswe Nqulunga kusemandeni. Isahamba phambili namanje inanda ngamacala okubulala kuleli. Lokhu ke kuvezwe ngungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uBhekicele ngenkathi ke nesithangami nemithombo yabezindaba. Ucele ubese eqinisekisa ukuthi ke basazoqhubeka benze konke okusemandleni ukulwisana nobugebengu. Undosi ke uphinde wabalula ukuthi umnyango wakhe usezinhlelweni zokusebenzisa ubuxhakaxhaka ke besimanje manje ukushanela ke ubugebengu kuleli. Isahamba phambili KwaZulu-Natal ngamacala okubulala kuleli. Lokhu kuvele ngenkathi ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele enesithangami nemithombo yabezindaba. Ucele uthi phakathi kaMasingana kanye noMbasa isibalo samacala okubulala KwaZulu-Natal sikhuphukile ilandelwa eGauteng kanti lamacala uthi enziwe ngezibhamu kanye nembese. Ngokwesibalo salonyaka udlame lwasekhaya lusaqhubeka ukubhebhetheka ngamandla okubalelwa kuwo amacala okubulala, ukuzama ukubulala, ukudlwengula kanye nokubamba inkunzi. Uphinde waveza ukuthi ubugebengu budlangile ngempela sonto kanti bazimisela ukulwisana nabo ngaphansi kohlelo Operation Channel. Khona manjalo ucele uthi kwabiwe imali elinganiselwa ku63 million wamarandi eziteshini ezilinganiselwa ku30 ezinezinga eliphezulu lokubulawa kwabantu kanye nobunye ubugebengu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla. Iqembu NFP selihlehlisele uzibandlela ukubanjwa kwenkomfa yalo yokhetha ubuholi ngenxa ke yezinkinga ezisabhekene nalo. Loyo ngunobhala jikelele we-NFP ekomdini lesikhashana uChristopher Sibisi uthi namuhla abameli babo bafake enkantolo amaphepha okudlulisela phambili isinqumo senkantolo njengoba besola ukwenzelela ngesinqumo ke sejaji uMngadi elivune olunye ke uhlangothi lwaleli qembu ukuba ke kubuyekezwe ukuchithwa kobuholi obakhethwa ngonyaka u2019. Lokhu ke kuvele esithangamini nabezindaba saleli qembu kwelikaBanana. Njengoba besekusele inyanga eyodwa nje for kuhlale inkomfa yokukhetha ubuholi beqembu le-NFP, leli qembu selinqume ukuyihlehlisela uzibandlela. Phakathi kokubalulwe unobhala jikelele wobuholi besikhashana baleli qembu, njengazona zinto ezibangele lokhu, amacala aseyinkantolo okulindeleke ukuba kube yiwo acecisa ngekusasa leli qembu. Kunesinqumo sedlulisa icala senkomfa ka2019
la khona ijaji umngadi bevesane bakhipha isinqumo bengazange babacela abameli bethu ukuthi babe yiphathi enkantolo. So ke namhlanje njengoba kuyimhla ka-30 siwafakile amaphepha ku-Judge President la sifuna khona ukuresigna isinqumo sokuthi abafowethu banikezwe i-appeal. Bese ke futhi si-aplayile nakwi-law society nge-unfairness eyenziwa ngummeli walolu hlangothi. Konke lawo maphepha siwafakile namhlanje ngenxa yokuthi kuyodinga ukuthi silinde inqumo efana nalezo. Ingakho-ke sibone kufanele ukuthi asiqhubekele phambili i-conference yethu ingabisahlala ngoJulayi kodwa ihlale ngoDisemba ngoba sinethemba ukuthi konke kuyobe sekuxazulekile lokhu okuyizingqinamba ebezizophazamisa ukuhlala kwe-conference ngenxa yokuthi kumele siye kwi-conference as INEC sine-executive powers zokuthi sikwazi ukubamba i-conference ukuze ingakwazi ukuchallenge. Kuzokhumbuleka ukuthi zimbili izinhlangothi eziyibiza njengezifanele ukhola kuleli qembu kubaleke leli komiti kanye nalabo ababekhethwe engqungqutheleni eyibanjwe olundi ngonyaka u2019 neyakhetha ongasekho nongumsunguli waleli qembu uZanele kaMagwaza Msibi njengomengameli obahlakazwa isinqumo senkantolo enkulu yaseMgungundlovu eyatholake ukuthi yayingekho emthethweni inkomfa abakhethwa kuyo. Njengoba amaqembu ezepolitiki eseqalile ukuyihlelela ukhetho lwangonyaka ozayo, leli qembu lisabhekene nenkinga nabenhlangano engamele ukhetho kuleli. Sesi-instructe abameli bethu ukuthi abakwazi ukubhekana naye ngoba kufanele ukuthi asibuyisele imali, kufanele futhi ukuthi sibe ingxenye yokuparticipate enkethweni zokuchibiyela eziba khona. Simbuka ke ngenye indlela simbuke njengomuntu osechemile ngoba indima noma irole aseyidlala kusuke kungasasiyena emthintayo. U-IEC usesebenzisa amandla akhe kabi kodwa ke sesithemba ukuthi legal team yethu izokwazi ukubhekana naye and then naye akwazi ukuthi aresponde ngoba ngokusemthethweni ngoba kuko konke ayecela ukuthi sikwenze thina sikwenzile but mase kumele ukuthi adelive uyena ongasakwazi ukuphumelela ukudelive. Lolu hlangothi luvumile ukuthi izinqushunqushu nokuba maqembu ngaphakathi kuholele ekuphazamisekeni kokuningi okuthinta lona. Odabeni lwakamuva lokusula kwelinye lamakhansela eZululand, uSibisi uthi-ke lokhu kungenxa yokuthola amadlelo ahlaza. Uthola amadlelo ahlaza kade uthisha omkhulu then mangabe sethola amadlelo ahlaza umuntu uyayawoyeka ama-option ukuthi yiphi i-option engcono. Kusho ukuthi uchoose i-option ukuthi akahamba ayoba umsebenzi. Akukho la besingamvimba khona ngoba kuthinta yena ne-future yakhe. Maye edele ukuba uthisha omkhulu esikoleni ade kuso bebuyini kubukhansela, so I think be future yakhe more than anything else. Yes, numbers ziyehla ke besingeka kodwa simvimbe futhi ke kubike ngoba namanje u-IEC usazivimbe ukuthi sikwazi ukureplace kodwa bungeke kume ekusaseni lomuntu endleleni yomuntu ngenxa yobukhansela obu5 years ethola umsebenzi opermanent. Leli qembu libe selamukela amalungu amasha abalelwa ngaphezulu kwe10. Ezindabeni ze-1KZNTV kuBinguNtombi khona Mvubu Ethekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya khona. Asibingelele siphinde sikwamukele mongaba usanda kusijoyina ubukeleke izindaba ze1KZNTV yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Bashise Iloli Ababhikishayo Ethekwini. Sivalwe abafundi isikhungo sokufunda eMandeni kanti ke inanda isahamba phambili ngamacala okubulala. Uyithathele phezulu indaba yokwanda kobugebengu umphakathi waselokishini lase-Ashdown eMgungundlovu kulandela ke izigameko eziningi esekukhalwe ngazo. Ukubanjwa inkunzi nokugqekezwa kwemizi kanye ke nokuhlala libhojozi iyona ke into eholele ukuthini lo mphakathi uthi ke uqoke inkampani yonogada ezoqapha indawo. Isigameko ke sakamumva esomuzo wagqekezwa ezintatha wakhonjwa ke ngezibhamu. Ukwanda kobugebengu eMgungundlovu sekuphoqe umphakathi waselokishini lase-Ashdown ukuthi uqashe onogada. Kanti osanda kuba isulu sokugqekezelwa uthe bangenelwa abafana ekseni bajomba uthango base babhodloza isicapha bangena ngaphakathi. Isicapha nje kusibona nje sesilungisiwe bangena basishaya basasavuleka bangena ngasoke basikhomba ngeibhamu nje kwabafana base bancanyana nje abathathu ngoba umunye wayehlele emotweni lapho behamba ngayo. Bathatha iTV, bathatha iphone ngasisi wami
ngenhlanhla kamanye amafoni-ke sasikwazile ukuthi siwacashise. Isicapha saqala phansi sihamba sayolungiswa, sakwathengwa esinye nje ubona kufakwa esinye. I-TV esasingasenayo kokubele ukuthi kufakwa ama-battle guards zami security ukuthi siyibhife up. Namanje sizojoyina-ke lento ye-security ela emphakathini ngoba nakhona sazama kona ukuthi siphephe. Ikhansela lithe umphakathi uvume ngo-elethu ukuqasha labo nogada. Konke lokho kusholele ekuthaneni njengomphakathi sisebenzisane nomphakathi ngokuvumelana ngo-elethu umphakathi wakule ndawo. Sizithathele thina inkampani esizokwazi njengomphakathi ukuthi siyikhokhele isilekelele ku-respondeni noma ekuthaneni uma sibabiza ukuthi kunabantu abahlomile bakwazi ukufika. Kanti awakaphola amanxeba kumama wentombazane eyadutulwa yabulawa ngonyaka ka-2018 njengoba naye elisukumele phezulu lolu daba lokuqashwa nogada. Le nto yenza ukuthi ababulali baphinde balandele mina sebefuna mina-ke. Ngicabanga ukuthi ngaba nesonto elilodwa ngingcwapha umntana wami ngaphoqeleka ukuthi ngiphinde nami ngibaleke ukusave impilo yami. Ngabaleka ngayocasha. Ngicasheke nje iminyaka from 2018 kuze kube u-2021 ngicashile lade ngicashe khona for ukuphephisa impilo ke. Kodwa ke emveni kwalokho ngabuya nje ngaba nesibindi sokuthi angibuye. Uthe ukubulawa kwendodakazi yakhe kwakumayelana nokudlwengulwa kwayo. Angeke ngize ngithi ngiyasola, ngiyazi ukuthi kwakumayelana nokudlwengulwa kwayo. Wayekade idlwenguliwe, wakwazi yena ukuthi amkhombe umdlwenguli. Ngokuthi kumdlwenguli kwakumuntu uma ngizwa, ngoba mina ngimazi nangamehlo umdlwenguli, ngangizwa kuthiwa umuntu obesatshwa. Ngezwe kanjalo ukuthi umuntu obesatshwa, okukuthi kusho ukuthi umuntu owesatshwa wakhombisa ukuthi ngempela wayesatshwa. uBawuzi uthe usabufisa ubulungiswa ngalesigameko. Amaphoyisa mina ngawagcina izothatha istatement somntwana eshonile nje umntwana ngalelo langa ukuthi kwenzakalani, ukuthi ubani owabulala umntana wami, akukho kunye. Iclosure nje into engenayo mina. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Imeya yamasipala iZululand uThula Sizwe Buthelezi ithi ipolitika ngeke izibe isixazululo sezinkinga zabantu uma ngabe imiyodwa. Nokuyisona-ke sezizathu esenze ukuthi lo masipala usebenzisane nabaholi bezenkolo ukuletha-ke intuthuko kubantu. uButhelezi usho kanje ngenkathi ehambele kwaNongoma ukuyohlinzeka intsha ngezinsiza kusebenza nezizobasiza kwezolimo. Usho ngeke ube ehambisana-ke nebandla laseWeseli ukuqhuba lo msebenzi. Imeya yamasipala wesifunda iZululand uThula Sizwe Buthelezi uqoke ukubambisana nabezenkolo emzameni yokuletha intuthuko kubantu njengoba behambele kwaNongoma ukuyohlinzeka intsha ngezinsiza kusebenza eziqondene nezolimo. Imeya ithi yakholelwa ukuthi usizo elihambisile kwaNongoma luzodlala indima enkulu ukuthuthukisa intsha. Yingakho sincike kakhulu ebandleni ngoba ipolitiki ngeke ixazulule zonke izinkinga zabantu. Sayibophezela ekuthenini sizobambisana ikakhulukazi ekuthuthukiseni intsha kwezolimo. Besizokwedlulisela ke lezo impahla namhlanje lapho sinike abantu abasha ama-brush cutter, sabanika imbewu, sabanika ithombo, sabanika zonke izinsiza zokusebenza nocingo lokubiyela ezingadini kanye nezingodo. Esithemba ukuthi ngalolu sizo uzohamba ibanga elide ukuthi abantu bakithi bakhiqize ukudla kwabo, baxoshe ikati eziko. Kwisikhalo sokwentuleka kwamanzi adingekayo kwezolimo, imeya ithi ukuvuselela izikimi ezindala yikona kuzoba isisombululo nokuqinisekisa ukuthi amanzi ayageleza kuzo zonke izindawo eZululand. Iwadi newadi eZululand lukhona uhlelo lwamanzi kulamawadi awu-95. Njoba silapha kwaNongoma inhlelo ziyaqhubeka, sivuselele kabusha ama-schemes amadala akade engasasebenzi njengalapha nje kwaHenenende kwaWard 18 kwaNongoma. Savusa kakhulu neziphethu ezikhona emphakathini. Ngakho ke abantu bayayibona inhlelo zamanzi
bayayithakasela futhi babambisene nomasipala ukuthi nakulelo khaya umpompo ongakafiki kuwo ugcina ufikile amanzi ageleza. Kanti-ke umbhishobhu webandla lamaweseli obeyingxenye yalokhu kuhlinzekwa ngezinsiza kusebenza uthi-ke lokhu bakwenza ngenhloso yokuvuselela unembeza kubaholi bezombusazwe. Ibandla liwumphakathi. Ibandla likhokhela umphakathi nabaholi bezepolitiki. Sibone kukuhle ukuthi uma sibungaza iminyaka e50 simeme abaholi bomphakathi ngoba ibona abane access nabantu bomphakathi ngezikhathi eziningi ukuthi babone ukuthi ibandla lihlangene nomphakathi but also uku-conscientize ukuvuselela unembeza kubaholi bomphakathi ukuthi laba bantu ababaholayo njengathi ngabantu bakaNkulunkulu kufuneka sibambisene. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Myeni kwaNongoma. Umkhandlu wasemsinga uhambele idolobha iPhomoroyi uxwayisa-ke umphakathi kanye nosomabhizinisi bakule ndawo ngokugcina-ke idolobha lihlanzekile. Lo masipala-ke ungenele isitolo ngasinye uqwashisa usomabhizinisi ngohlelo-ke lokukhokhelwa ukuthuthwa kukadoti. Umeya walo masipala uFelinkosi Sikhakhane uthi-ke bazobiza bonke osomabhizinisi ngaphansi kwalo masipala umsinga ukuze bachazeleke kabanzi ngalolu hlelo ukuze begcine wonke amadolobha angaphansi kwalo masipala ehlanzekile. Umkhandlu wasemsinga uhambele idolobha iPhomoroyi uxwayisa umphakathi kanye nosomabhizinisi bakule ndawo ngokulahlwa kukadoti. Umeya Felinkosi Sikhakhane uthi ukuhlanzeka kuqala ekhaya ukuze bekwazi ukugcina yonke indawo abakiyo ihlanzekile. Sifike ekseni lapha kuba sizocosha udoti sikline nabo bonke abaphumelelileyo sibaningi kakhulu ukuba sihlanze idolobha lethu sikhuthaze futhi ke na umphakathi ukuthi uhlanzeke ngoba lokhu phela akulungu ukuba uqale edolobheni nje uqale emakhaya uqale ekhaya umuntu nomuntu akwazi ukuthi uma ekukhona kakudlayo bese engavela lahle phansi iphepha kodwa athathe alifake emgqonyeni ukuze liyofakwa mhlambe emgodini othile osuku khona ekhaya. Uqhube ngokuthi okunye okusemqoka ukuba bexoxisane nosomabhizinisi ukuze bebambisane ngokuthuthwa kukadoti. Lapha ke njoba sifikile la okwesibili kungukuba sikhulumisane futhi nosomabhizinisi balapha ePhomoroyi ukuba baqikelele ukuba sibambisane nabo ngoba siyakhokha thina njengomasipala sikhokhela abasebenzayo abaningi sibuye futhi sikhokhele ngisho nemoto ethutha lodoti ihambe yolahla lapha nalapha nawulahlwa khona siyakhokha thina njengomasipala kodwa bona abaphosi lutho somabhizinisi bakwethu besikhuluma nabo ke sibaqwashisa ukuthi hayi sizocela manje ukuthi sibambisane nabo kube khona abakuphonsayo kumasipala. Kanti osomabhizinisi bakule ndawo bakushayela ihlombe lokhu njengoba nabo bebefisa ukuba indawo yabo ihlale ihlanzekile. Undoubtedly it is very good. No, I appreciate that and I like it and I wrote it in the book also. No, the people can't read and write, you don't understand. I saw the comment section, this little sign, nothing. I wrote it honestly. It was a very good job done. Undoubtedly, man, that's a good one. One must appreciate what they're doing. You understand what I'm trying to say? Bengike ngabonana nomeya efikile la emsebenzini wami ezochaza ngenqubo mgomo nohlelo olusha okufanele lenzeke kodwa ke akachazanga konke uthe bazosibiza njengosomabhizinisi bazosichazela kodwa kade hamba ngakho bekhuluma ngodoti udoti okufanele uthuthwe edrobheni othuthwa ikhampani abayikhokhelayo njengomasipala kuphinde kube nabantu abaqhashiwe abasebenzayo abakhokhelwayo so ke ngaleyo ndlela uthe mayechaza ngakubona kuhlakani
ekutheni kungabe kulungile mangenzeka kanjalo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla, ngisePhomoroyi. Ake sihlabike futhi sihlangabezana kanjani masibuya itolo. Siyakubingelela sekwamukela mongabe kusanda kusijoyina izindabeni zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Bashise Iloli Ababhikishayo Ethekwini. Sivalwe abafundi isikhungo sokufunda eMandeni kanti ke inanda isahamba phambili ngamacala okubulala. Asike samukele nansi ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liu 19 rand 77 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u24 rand 57 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde ke libe u21 rand 21 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu 1956 1 cent ounce kuthi ke uwoyela ongahluziwe ube u$77 cent umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezimidlalo. Libokeka lifiliza ikusasa labanye babadlali beKaizer Chiefs akade bewukudla kwebhenchi ngesizini ka-2022-2023. uPachuneto Nange ungomunye wabadlali abangahle babona indlela abafika ngayo njengoba ke egaqelwe yiSuperSport United. Lusabhekwe ngabovuke uhlu lwabanye babadlali abangahle bededelwe ngabafana bokuthula noxolo kulandela kongenzi kahle kwezimpufana ke kulesizini edlule. Ake siqalazele isimo sezulu esingalindeleka. Siyazikuqisa ke ezanamhlanje lihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.